Atha Freedom Party ngaphansi kwawo ke ward 87. Sathi thoba sikubingelele mfoka Vico sikwamukele kulona ke uhlelo. Angibonga kakhulu umsakazi mfowethu mfoka Boyama. Ngibingelele nje nakubalaleli bonke bokhozi Intokozo FM okuyintando yakazi yabantu abasha. Yebo. Sibonga kakhulu ke kumhlonishwa yize ke bingelela ke kukhozi Intokozo FM. Cha sikwintokozo FM siwumsakazo nje sizimele geleke qengo kwamalungelo kuba umsakazo singinanto yokuhlanganisa nalo ke ukhozi FM. Mhlonishwa ake sibheke ke ukuthi uma sikhuluma ngo ward 87 ward 87 sihlanganisa ziphi indawo mfowethu? Ward 87 iward ehlanganisa u2 section ingxenye ka D nengxenye ka P section. Ingxenye ka D nengxenye ka P section. Asiqale ke sibheke mhlonishwa ukuthi ke in most cases uma kuza kulesi sikhathi lesi seyinketho kakhulukazi njengoba kukhetho lwawo ke amakhansela ukhetho lo uhulumeni basekhaya. Siyazi ke ukuthi kuya kube nesihlava esibi ke sezimpi zezombusazwe ngaphakathi emaqembini. Sinjani isimo mawubheka kulona ke iqembu leNkatha Freedom Party ngaphakathi kulona iqembu? Ngingasho nje umsakazi ukuthi inkinga efika kona wonke amaqembu kodwa ke ngingasho ukuthi isimo futhi esilawulekayo njengoba kuze kufike kulesi sikhathi kungekho okumonalo omkhulu oseke wakuzwa futhi ukubekezelelana nje kukhona nokubambisana nokuthi ke understandane ukuthi sonke silwela into eyodwa okuyifiso zabantu sizosebenzela abantu akubona ukuthi mhlambe sizosebenzela thina uqobo lwethu sibeka abantu nje phambili siqembu leNkatha. Uma ke sikubona njenganomunye wabantu ke ward 87 ku Durban Metro iqembu leNkatha Freedom Party ungomunye wabangenelile ke ukhansela, imiphi imigudu elandelwa iqembu leNkatha kuze kube ke bakhipha igama lomuntu ozokwazi ukuthi angene kuballot paper? Iqembu leNkatha ngingathi lilalela intando yabantu kakhulukazi liya ebantwini lizwe ukuthi abantu bona bafisa abani bamkhetha ngobani nokuthi ke umuntu ohlobo luni emphakathini akusizi ukuthi ukhethe umuntu kade mhlambe uthandwe labo bantu abambalwa kodwa ayena umuntu owenza kahle emphakathini noma umuntu osatshwayo emphakathini ngezendlo zakhe mhlambe ethe phecelezi. Kodwa nje ukubaleka kakhulu nako konke kuba umuntu okhethwe ngabantu abazomvotela abaloku wadi nabamthandayo nabantu ke abasuke bemthanda kuyona ke lo ward. Mhlambe ke sibheke ngesayishalazela ukuthi njoba ke ukhona ka ward 87 siyazi ke ukuthi umphakathi emphakathini nje fana nayo yonke eminye imiphakathi nakhona ke kwaba nesihlava esihlanganisa ke abantu bokufika. Lithini lakhuvu kumayelana nabantu bokufika? Ngingasho impela ukuthi yebo isihlava esikhona nje impela inkinga esibhekana nayo sisonke kodwa ngingathi nje ngombono wami sisathembe yena uhulumeni na wonke nje inhlaka ezikhona ukuthi zizogcina sisilekelelile kule simo esibhekene naso. Ngingasho nje ukuthi kusabalekile ukuthi singayithatheli ngezandla zethu sithathe inqumo mhlambe engagcina zilimaze nempilo yethu iyonke ngoba ukuthatha inqumo ngesandla zakho kwesinye isikhathi ugcina kulimaza negama lakho uqobo. So nje sithembele kubona kakhulu amaphoyisa na yonke imkhakha ekhona ezodila nayo lonto ukuthi sigcine impela abantu abala eSouth Africa ngokungemthetho bagcine bephindele emazweni abo. Kuze kubeke siyambona ke uMandla Cele ke sengomunye walabo ecishike bayo bebi kwiballot paper beyovotelwa. Uthini umlando wakhe kwezepolitiki kuze kube siyambona esekwikhona kwiballot paper abahlali base ward 87 sebeze bamqoka njengomuntu abangathembela kuyena ngevoti labo? Ngingasho nje ukuthi ngenhlanhla ngube umfana okhulele khona ward 87 wafunda khona kusuka eprimary kuze nje high school. Yebo enkatheni ngikhuliswe ngayo ngancela kuyona abantu abangizalayo impela bebenazo lezikhundla ezikhona kwipolitiki emphakathini. So ngingasho ukuthi ukukhula lapho ngafundiseka understand iqembu eminyakeni emibili edlulile ngeke ngaba uhlalo khona kwa 87 so shutha abantu babone lapho ukuthi lo muntu uyakwazi ukukhuluma nabantu uyakwazi ukwenza abantu babe into eyodwa ngoba nje mangitshela iqiniso
kuwona lo 2 years asikaze sibe mhlambe nokwebhana nekomiti ewadini njengeqembu besiphathene kahle nje kuyikona ukuthi uunderstand wonke umuntu wazi ukuthi abantu abafani nokukhuluma kwabo abafani into ebalekile nje ukuthi sibambisane sakhe iqembu liye phambili futhi ke ngisho ukuthi bathande lapha abantu abaningi ngoba nje ngikhuluma kukhethwe candidate ngumuntu nje owakhethwa impela ngo elethu engekho mhlambe kuthiwa bengibanga naye futhi bonke abantu bayibona ukuthi lento esifunayo singayithola kulomuntu bonke abantu bakukhetha ngo-elite emzuzwini ethabe amashumi ethabe ishumi ethabe amashumi amabili nomuva nibekushaya lona-ke ihora lesikhombisa sibheke-ke mfukamagaya ukuthi nakuke-ke ubheke kuwona umhla ka-4 kuwona-ke uNovemba kusuka manje kuya lapho kuyena kumhla ka-4 yini abantu abangayilindela kumfukamagaya ngingasho nje ukuthi ukungena kwami lana isifiso sami ukuthi kugcine kulungele yandawo esiyona kuningi kakhulu okwezikhalo kukhona okunye-ke siyazama namanje khona singakabi ikhansela noma singakabi nalowo mandla njengeqembu lenkatha kodwa siyazama impela ukuhamba eminye iminyango silungise okunye nje njengesimo esibhekene naso kakhulu isimo samanzi mosubheka endaweni esiyona akukona ukuthi mhlambe amapipe awekho nani nani amanzi akhona kodwa angazi ngathi kuvaleke phi siyazama impela ukulandela iminyango efanele ukuze bakwazi ukusivulela amanzi kakhulukazi nje khona uthi uhlukene abili khona indawo ekuthiwa ezincane khona ekuthiwa kwezinkulu inkinga yamanzi ke ngathi inkulu kwezinkulu noma kwezinye indawo ekhona aphinda angaphumi kodwa le ngikhuluma ngayo yakwazi kuphela 2 weeks 3 weeks amanzi nje bengatholi kwayikona so ziningi izinto engathi siyazama ukuyilungisa nesinamandla azo siyafinyelela kuzona ngoba nje ngikhuluma izolo sike sabakuyona futhi le ndawo ngikhuluma ngakho enkulu kunengane nje ngithi iphila ukukhubazeka eseyincane so kune into encane ke besifisa ukuba sibalekelele ngazo kubo kwayo sahamba nje sayivashela sayiphathela lezo zinto noma ke kukhona kunye engibonile ukuthi yakudinga nawo ngisazohamba nje impela ngizama ukuthi sizakala kanjani ngoba ngithembe ngibuka isimo se-wheelchair ehamba ngabona ukuthi hayi ayiseyona kahle kahle kuyiqiniso-ke esingena kulishalazela-ke mfukavico khumbuza ukuthi ngaphakathi emaqembini ezombusazwe kuyaye kube khona-ke izimo la uthola khona ukuthi kubhutshuke zangaphakathi la uthola ukuthi uma uthi uyalalela uyezwa ukuthi cishe hlezeka phakathi eqembini kuney'nhlaka ezahlukahlukene singekuhloniza-ke sikufihle-ke ukuthi-ke kwasabalala kaningi ithuba lakho-ke lingqayeze vele ukuthi mhlawumbe-ke usicacisele nakubona kabalaleli abahlezi benakho lokho siyaye sikubuze nakwabanye abasuke befikile kulona-ke iqembu lenkatha sinjani isimo sozinzo ngaphakathi kulona-ke iqembu lenkatha ngoba kwezinye iy'khathi uyawuzwe kuthiwa khona abathi bahamba nomongameli-ke uvele inkosini ihlabisa ake ngivele ngiyibuze ngendlela ekuyiyona-ke nomlaleli-ke oqeda kungithumelela kweyona njengamanjena ethi iy'kibha zenkatha Freedom Party kuyiqembu lezombusazwe ngifunda umbono omlaleli umbuzo omlaleli ziyafana noma zinencazelo ehlukene ngoba sizwa kuthiwa zihlukene kaningi ikipha zeqembu lenkatha mhlambe-ke mfukamagaye lo mbuzo ubuzwa umlaleli ngiyawuzwa ngiwuzwela kude kodwa ngoba wena useduze kulona iqembu lenkatha ngiyazi ukuthi mhlambe uzwele eduze ngathi ngiyakuzwa umsakazi engingakusho ikipha zenkatha khona ikipha enomongameli omdala ngokwemvumo kamongameli okhona nje amahlabisa wathi zingaqhokwa kube khona ikipha mhlawumbe eqhokwa abantu enomongameli kuphela uhlabisa kube khona ikipha ke enomongameli bobabili ikipha nje lezi engasho lutho zizonke leyo qhekeko kwesizwa ngabantu abangaphandle kweqembu ngasho ukuthi kodwa yena umlaleli umbuzo wakhe kusho ukuthi-ke unawo umkhombandlela uma nawo ukwazi ukuyicacisa zize zibe ntathu uthe khona esinobulawayo esinomongameli okhona njengamanje kube khona esinomsunguli weqembu kube khona ezinamakhanda womabili okay ngingasho ukuthi yebo kuyenzeka ukuthi mhlambe usasithanda isikipho esinomongameli ngale omdala ngale koqhekeko nje olukhona uyabona nje ngikhuluma nje ngumfacele manje ngifake isikipho esinomongameli Hlabisa ngiyakwazi futhi ngelinye ilanga ngifake isikipho esinomongameli abanamakhanda amabili ngelinye ilanga futhi kuyenzeka
ngibuyela esikibheni sami esidala esinomongameli omdala okunkosi uMangosuthu Buthelezi. So ikipa mina ngike ngithi nje into engasho lutho yizeke abangaphandle kweqembu bayifuna uyabona ulibele ukukhuluma into mhlawumbe izingene emqondweni wabantu nasenhlizweni zabantu ukuthi lukhona uqhekeko olukhona, kodwa ngisho nje ukuthi njengamanje siyiqembu lenkatha sisonke sibambisene siphusha iqembu lenkatha liyaphambili, nibambisene niphusha iqembu nihlukaniswe izigebha kodwa nibambene nimunye. Zingahlukanisile ngokuthi sike emkhakheni ehlukene. Okay. Ukusigqoka nje ukuthi namhlanje ngithanda ukugqoka sipha ngisho njalo. Kodwa nje umongameli munye uhlabisa iqembu linye alinakuhlukana phakathi lilodwa nje linjalo. Asikaze sizomunye umongameli. Le ngxoxo mfuka Magaye ngiyayithanda, yazi why ngithanda mfuka Magaye ingoba iqhamuke nomlaleli bengingekho awe mina nanokuthi ke kukhona nezikipa ezihlukene. Uthe mawungena ngikubona ke ugqoke iskipa sika mongameli umhlonishwa uvele inkosini Hlabisa ngathi hawu from iqembu lenkatha futhi umphathi. Ngeke ngibabona abanye begqokile ezimbili, abanye ngibabonile begqoke engenalutho. Ngincazelo yakho ngiyayithanda mawuthi hayi kuya nokuthi ngaleso sikhathi uthande ukugqoka sihle, kodwa bakhona abangaphandle ababona inkinga ngaphakathi ngoba umlaleli uzowathi bayinkathe eyodwa ehlukene ngezikipa. Wake wafika we-DA ngaphambilini wathi i-MK i-ANC ehlukene ngezikipa uma igqoke ugreen u-away jersey we-ANC. Kusho ukuthi ikhona lenhlese emaqembini ezombusazwe ekhulunywa indaba ngezikipa. Asikho ke lapho sibuyela khona ke la ekuthenini ke nansi iwadi mfowethu okuyona mhlawumbe ke inkingeni othi mawuzibuka obonayo ukuthi ithuba lokuthi ke ungavela usuke ugqume uhlale mawunganikezelwa amandla iyona ipheze eqhulwini. Ngingasho nje ukuthi emlazi esihlala kona kahle kahle uyakubezela ukuhlala khona ngoba ulethwe itoho, kodwa intuthuko yakhona iza kancane kakhulu. Uyabona nje mengakhuluma kwiwadi engiyona kuke kwathi makuza iWorld Cup ka2010 la eSouth Africa kwanemkhukhu esuswayo lapha ngase Kingston Stadium yawubekwa koSiphingo, yawubekwa endaweni ehlukahlukene. Kwakhona nje ingxenye emkhukhu emncane esalayo ewadini. Mengakutshela iqiniso abantu abasuswa bakoSiphingo shuthe esuka kwelinye ikhansela eyakwelinye esuka kwenye iwadi yakwelinye, kodwa mesingakhuluma manje banemxhaso barayi baphelele. Kodwa la ingxenye incane yasala kuze kube manje ihlele emkhukhwini okhomba ukuthi intuthuko iza kancane ewadini esiyona kunamanye amawadi. Okusho ukuthi emhlonishwa ngezinye indlela uma ungathola ithuba lamandla leyo ndlazane yagcina isalile ungacisha uqinisekise ukuthi nayo iyathola ukuthi ihlaliswa endaweni elungele. Mhlambe ngoba ngumhlali mawulandelela isiphi isizathu esenza ukuthi ubone intuthuko ingafiki? Ngingasho ukuthi umsakazi mukususwe abantu abasemehlweni abantu, wena okwendaweni ecashile kuba nje ukuthi hayi vele akabonwa kakhulu. Yabane ibhathi nje ukuthi ibe endaweni ethe ukucasha emgaqweni omkhulu babamba lokho nje ukuthi hayi nokuthi ke umuntu ungayikhulumeli kakhulu into oyifunayo ukuthi nje hayi kulungile abantu bagcine banginake. Amakhansela amaningi azafune ngoba nako sozwangena emgaqweni kuye kukhunjula ukuthi hayi bakhona la abantu. Ngasho nje ukuthi iwadi yethu iwadi impela engekho esimweni ngoba ngisho imxhaso kwezinye indawo la yakho akhona yakhiwa kodwa ayiphelele. Yakhiwa kodwa ayiphelele ngoba nje mengakubala mina ngihlala kwezincane Q1. Okay. Yakhiwa imxhaso ngasemgaqweni kwathi manje kule site elingale lisithekile yangabe isaqedelwa. So intuthuko yakhona iyakwazi ukuqala iphelele endleleni uthi yalandela ukuthi iphele kanjani ugcine unga understand. Okusho ukuthi uma bekunikezela amandla ngevoti lokuba ke libakhulumele ezinye zezinto ongakwazi ukuthi uyisukumele ukuthi uma kuthiwa kulethwa intuthuko ethinta umphakathi kube ukuthi wonke umphakathi oaffectekile uyathola uyazibona sewuthola ukuthi usizakale wonke. Uzoyilwa kanjani ukuthi kuyenzeka uthola ukuthi mhlawumbe nje ngokwesibonelo esobala ngokujwayela ukusebenza ke nezinhlaka ezahlukahlukene kulona ke uhleli thola ukuthi inkinga abantu bakhona uyababona engazokuza ukuthi izindlu abanazo kanti bakhona kwilist nakwi-badge
yokutholwa kwezindlu babe sebeyadayisa babuye futhi bazohlala emjondolo. Bese kuphinda futhi kube ngathi inkinga ye-service delivery. Thola ukuthi umuntu uhleli emjondolo kodwa uma stand umuntu ohlele endlini ayinikezelwa uhulumeni. Uzoqinisekisa kanjani ukuthi mase ungenile labo kokhala ngaba bayingcosana abaveli ka-housing? Ngingasho nje ukuthi uma uthola umxhaso kahlahla utholi kabili isuke ikhona into esho ukuthi akwawuthola before. Nokuthi ke eMlazi isikhathi esiningi bekwakhiwa imxhaso ngama-toilet lawa amadala, khona ama-toilet lawa 18 akhiwe ngaphandle. So umxhaso nomxhaso bowulandela leyo toilet. So laba abangenayo banawo lo ma-toilet. Okusho ukuthi babe kade bekhona kwisabelo mali saleyo umxhaso lezo. Kunjalo, and abanye mebeyibuza ngemxhaso yabo ugcina uthola ukuthi abanye lo ma-toilet ikhomba ukuthi imxhaso yaphuma kodwa iphumele kwezinye indawo. So okunye futhi lokho okuyi-challenge ababhekene nawo, uthola ukuthi uma uhamba nenamba ye-toilet lakho ukuthi thina sagcina sisele singakhiwe umxhaso, kuthiwa hayi umxhaso wale ndlu ukhona kodwa manje engathi uphuma ko-J noma ko-G. Rathi ke sikhathi sami-ke mase kanje imizuzu eyishumi andobe kushaya lona-ke ihora lesikhombisa sinaye-ke umhlonishwa uphuma kulona-ke iqembu iNkatha Freedom Party uqinisekisayo ukuthi-ke nakanjani-ke uzokwazi ukuzama-ke kuletha-ke uguquko-ke emphakathini asuka kuwona, ikakhulukazi-ke emva kwey'nkinga ekuyizona-ke akhala ngazo ukuthi-ke zikhungethe wona-ke umphakathi, ikakhulukazi kuseqhulwini izona-ke izindlu ezabakhona ngendlela-ke yoxhaso, kodwa-ke kuthola kusekuthi abanye bagcina bengayitholanga. Usho kanjalo-ke uMandla Umfoka mhlawumbe ngemfokacele siyazi-ke ukuthi-ke njengoba sibheke okhethweni nentsha isuke-ke ingezosala ngaphandle, unazo iy'nhlelo ey'bhekelele kakhulukazi intsha. Ngingasho ukuthi kuyikona okwesifiso sami kakhulu nami ngomunye wentsha noma-ke sezophuma ngokweminyaka intsha impela eseyiko-30 something ngingasho njalo. Impela intsha ihlezi idume ekhanda lami, kakhulukazi nje ngingasho ukuthi thina sinebhadi njengentsha. Isikhathi esiningi umuntu wazi ukuthi uma ngiqashe intsha yaxova udaka yathola lo toho la 6 months kuphelile ngayo. Kanti akuyona into thina esilangazelela kakhulu, sukuyithatha nje ngoba phela kusuke kuyiyona into evelayo. Kahle kahle sifuna ikhansela elizongena entsheni lisilekelele ukuthi intsha ingene kumabhizinisi, ilekelele ukuthi intsha isizakala kanjani ikwazi ukuzimela nayo qo. So kahle kahle nje sisayidinga lento ukuthi njengentsha sibe nayo lonto nathi singayisebenza, nathi singaqasha, nathi singaba belungu uqobo lwethu. So kudinga nje umuntu ozosifunela angene iminyango efanele ame ngaphambili kwethu konke okuzoba zinsiza kuthina okuzosilelela, ngoba mawuthi uyabheka ama-minister akhona ayikhipha imali zokulekelela intsha, phela ibhaden khona ayifiki entsheni kumele ngabe iyalekelela. Ngike ngithi-ke mina mhlambe khona ukuxhumana okushodayo phakathi kwabantu abalida thina phansi emawadini namalida aphezulu. Mhlambe-ke sibheke-ke sesiyayisonga-ke indaba yethu, siyazi-ke ukuthi kukhona oMash and Mash, kukhona insizwa nomnsizwa yaphakela umthakathi. Sibonile-ke kwi-Mash and Mash amaqembu amaningi ezombusazwe ebayingxenye yokuthi-ke alekelele uma ngabe kumasha. Mhlambe umfoka Magaye kwiwadi yakhe besinjani isimo uma kuza kuyona-ke i-Mash and Mash, nanokuthi-ke sikhuluma nawe nje njengamanjena iy'tolo zabantu bokufika njenganento ebuyi-priority kuyona i-Mash and Mash khona ziya-operator, uma zi-operator thini iy'nhlelo ngazo? Ngingasho ukuthi yebo zisekhona ziya-operate impela eMlazi nje wonke nakweyami iwadi, yebo zisekhona. Ngingasho ukuthi ngokwey'nhlelo samile impela ekutheni silinde le ukuthi hayi bazolibe befikile besilekelele, and-ke siyazama nathi ngazo zonke iy'ndlela ukuthi kule y'tolo ey'khona zabantu bokufika. Abanikazi bazo phela ngoba hayi ukuthi abantu bokufika baney'ndawo abanazo, banabantu ababaqashisela. So lawo bantu abaqashele leyo bantu abalo phela nako ukuthi kuhambe labantu bokufika balento le bangene ey'tolo lezi badayise nabo, ngoba akusizi ukuthi sibaxoshe sale sivaliwe kanti nathi siyakwazi ukudayisa.
ukudayisa-ke nje akusona isikili esikhulu, akudinge isitifiketi esikhulu. So zonke ley'tolo ey'khona siyafisa elinye ilanga impela ukuthi zi-ownwe yibona abantu bakithi. Mhlawumbe-ke umbuzo wokugcina ngicathi impendulo sengitholile. Umbuzo wokugcina uthi njengoba-ke usembangweni wokuba yikhansela, usembangweni ukuthi makuvotwa uvotelwe, unaziphi iy'nhlelo nazo zokuqinisekisa ukuthi uma kwenzeka behamba abantu bokufika le misebenzi abebekade beyenza nikwazi ukucija intsha ekhona kwiwadi ekutheni nikwazi ukuyenza, ngoba kuyiqiniseni ngenakuphikiswa ukuthi kunemisebenzi ebukeka ingasidingi isikili esikhethekile, kodwa ngenxa yokuthi intsha esinayo eNingizimu Afrika, hayi ukuthi amavili esinayo eNingizimu Afrika ibingekho femila ekwenzeni leyo msebenzi. Soqinisekisa kanjani ukuthi siyayinikezela uqeqesho olwanele elizokwenza ukuthi ikwazi ukusala isebenze lebekade kusebenza khona abantu bokufika? Ngingasho yebo, iyakudinga mhlambe uqeqeshewe impela ukuthi kuhlalwe nawo phansi nje itshele ukuthi lento yamabhizinisi iphathwa kanjani, ubalekelelo nje ngolwazi oluningi olumayelana namabhizinisi, ngoba ngingasho nje ukuthi eqinisweni sinenkinga kakhulu thina, kakhulukazi abantu abasha. Siyakwazi ukuqala into kade siplane ukuyiqala singazi usoyiqhuba kanjani, siyiqeda kanjani. Ubona umuntu eqala wavuka kwaba wazi ukuthi hayibo nangu i-tuck yakhe ithuthu, uthi abheka emva kwa-6 months 7 months seyiyawa sehlulekile futhi yona. Yini-ke ulwazi esingenalo esisalidinga mhlambe kwabanolwazi olanele ngamabhizinisi ukuthi babuye nje bahlale nathi basiqeqeshe impela ukuthi ibhizinisi liphathwa kanjani, imali zakhona iseyivwa kanjani, ngawo wonke nje ulwazi olumayelana namabhizinisi. Mfethu asithathe ithuba sibonge ngethuba othe wasipha lona-ke umsakazo weNtokozo FM, sikwazi-ke ukuthi sibe kanye nawe. Impela khona-ke umlaleli uyangena uthi kuyabingelela ohlelweni olukhulu, siyaziqeketha, siyabonga kumhlonishwa usestudio uMandla Cele, ukhuluma amagama nohlonze kakhulu okukhombisa ukuthi uphuma eqembini elinamandla inkatha Freedom Party, wabesethi from General Nongalo. Okay, uGeneral Nongalo uthi uyabonga-ke ukuthi ukwazile ukuthi ube khona-ke ukhuluma namagama anamandla. Ngiyakwezwa amagama anamandla mina kuyiyona engizwile nawe BMK le azosiphindela yona njengamanje yomlaleli oqala yeyikipa. Yabo le yeyikipa ngikushiso ukuthi nalo munye uGeneral Nongalo lo ngenile lo Phawulayo lo ovalayo uDelsile Mkhize uthi mjabulela akaphinda sicacisele ikipa ngoba iyasidida esika mhlonishwa uvele inkosi Mhlabisa, sigqokwa abanjani, esinobuso bukamntwana aphinda angene sigqoka kanjani, egqokwa enamakhanda amabili zigqokwa abanjani. Delsile Khathi okwa Q eMlazi. Angike ngiphinde impela ngithe mina njengoMandla Cele le ekipa ey'ntathu nginazo. Unazo zontathu? Nginazo zontathu. Okay. Nginaso lesi engisigqokile somholi Mhlabisa, nginazo lezi enamakhanda amabili. Okusho ukuthi ayikho lento ethi sigqoka onjani. Okusho ukuthi uma unaso uyasigqoka. Ikipa nje ezenkatha azinakuhlukaniseka, azinamngcele. Uma ugqoka leso sithandile nje senkatha. Kodwa lamahlebezi ukuthi zinako ukuhlukanisa uke uhlangabezane nawo. Ngoba phela ngathi bakhona abantu ababuza njengalo ubuzile. Hayi ke kusho ukuthi ke bese ngithukile ukuthi uDelsile uyithatha apho umbuzo mawuthi umbuzo nike nihlangabezane nawo. Ya bakhona kakhulukazi abantu abangekho enkatheni. Bana ukuthi mhlambe inkatha inoqhekeko noma kukhona lokungaboni ngasolinye, kodwa ke molalela umongameli ekhuluma umongameli okhona njengamanje umongameli odlulile lo khona nje manje uyeza ukuthi inkathi iyodwa mobuya enkulumeni zamongameli omdala adlula umongameli wembekile lo esilandela yena samba kahle. Ngisho ungezwa undunankulu wazi uNatali ekhuluma uyakutshela ukuthi uyena muphi umongameli. Lo qhekeko thina asilazi ukuthi balikhombaphi kahle kahle ukuthi luqhekeko nje silandela umongameli omdala ongasekho noma bathi
silande angil-understand mina ukuthi balukhombaphi lo wena qhekeza. mfuka Magaye nje ikipa zakho zontathu nje uyayigqokela sona nganga ngokuthanda kwakho ngesikhathi othanda ngakhona ngale komngcele ingoba nje ezakho. Ngoba nje ezami, ngoba nje mengakhuluma ngesinamakhanda amabili ngasithatha ezandleni zomholi weqembu uHlabisa. Kuye wakunike namakhanda amabili. Impela ekhipha ikipa nje mawubheka nalezi engathengwa lezi nje esinikwayo nje ikipa. Zikhona namakhanda amabili, ikhona nomongameli oyedwa. Zonke futhi iphuma kumongameli okhona uHlabisa njalo. Mfethu siyabonga kakhulu ngethi ubothe wasiphalona ke siwumsakazo Intoze FM kuwadi ophuma kuyona ke iwadi kuyona ke khona la eMlazi sikhuluma naye ke uMandla umfoka Cele ke uMagaye uVico kulona ke iqembu leNkatha Freedom Party sazi kahle kamhlophe ke ukuthi ungomunye walabo kabangenele ke isikhundla salo ke ukhetho lokukhethelwa ke kuba ikhansela kuyona ke iwadi aphuma kuyona. Mfethu siyabonga kakhulu ngesikhathi othe wasipha sona kulona ke uhlelo. Kubonga mina ngethuba elinginika lona elingazwela kakhulu emsakazweni omkhulu eMlazi noma ngithe eThekwini. Ngiphinde nje nginxusa impela kubalaleli kakhulukazi abakhona lapha kwa37 ukuthi asike sinikeni ithuba inkatha, sinikeni ithuba umuntu omusha asebenzele iwadi yonke kanye nabantu abasha. Siyabonga kakhulu mfethu. Ngibonga mina. Kama umjabulelwa isibongo ngingwakuyamela kanjani uJehova mayemuhle sangibolekile umphefumulo mina nawe sokwazi ke ukuthi sibonane kusasa khumbula sinayo ke BMK Ujo Production ke inombolo zayo yakwazi ukuthi uyithole ikwazi ke ukuthi ke ifike izokushuthela ekhaya lakho ngabe wenza photoshoot ya graduator ngabe ke wenza ibaby shower ngabe ke umngcwabo bayakwazi ukuthi bafike bezokushuthela ezinye zeziqephu zalo ke uhlelo yakwazi ukuyithola ku YouTube wabo BMK Ujo Production. Kama umjabulelwa umondli kweyama salu.